abe kuhlupha kwami ngoba ingcwele sizovela umsebenzi kaNkulunkulu ngengoma ka-197 Mawungeza wosengeselakho awungalilalela alalila izwile ngashiya ngiyayikhetha inkosi yasekuseni banazaletha ayingcwele ngiyathokoza ukuba khona kwami lapha namhlanje ayibonge inkosi umsebenzi omkhulu engiwubonile liwenza ethemba lethu yiwona lona impela omkhulu othandwe unyazi lwezulu umsebenzi omkhulu kangaka ukuba lize nithenge indawo yokusontela ngemali enkulu kangaka ngiyalibonga lolu thando enilwenzile futhi ngibonga nokuthi ngizibonele bengikhona unyazi kusayina indawo yalo wafika ke isikhathi lapho khona umshumayeli ebesikhuluma naye esho ukuthi cha siyafisa ukuthi unyazi luye liyobona indawo eluyisayinele ngasho ngathi cha kulungile sizocela sontela unyazi
unyaza lahlani uma ukhuluma luyakuzwa ukuthi uthini. Uma kunicela kanjalo lungisane imbuzi ezimbili okuyothi uma lifika unyaza laphana kule ndawo enisanisele yona ebese senilwemukela ngazo ukuthi lungene phakathi luyihambe yonke. Amen. Lempela ke kufika isikhathi lapho khona esisondela khona nomshumayeli kunyazi lwesulu ukuthi kusamakhosi njengoba usukhona la eThemba Lethu manje uzosayina indawo yakho abakuthengele yona. Bebefisile abantwana bakho lapha ekhaya ukuthi ukusuka noma usuhamba usubuyele emuva udlule khona. Lo seluthunywa cha ikimpela lento enikhuluma nami ngiyachapha. Inkinga yami manje angisalali, sengiyahamba ngibuyele emuva namuhla, kodwa ngizocela ukuthi mhla ngibuya nize kimi nizongikhumbuza ukuthi baba kunendlela phela kufanele usenzele yona bese siyophuma ke sihambe nani siyobuka le ndawo kahle. Sikhuluma amahlandla amabili kuthe lapha sengikhuluma ukugcina no baba uThoma ekhuluma nami ngase ngibona lento ayikhuluma ukuthi ayingagcini kimi kuphela ngase ngibiza ukhala bemgaza ngathi ngifumana ingane ngase ngiqala phansi ukuthi Nkosini ngenzela ukuthi ezwe kahle ukuthi inkosi uthini. Ngaqhamuke litshela into ezizwe yimi ngedwa. Kambiza ukhala bemgaza uqala ngasithi Nkosi yamakhosi lokho kade ngikusho ngicela Nkosi yamakhosi akubekeke nangonomshumelo sekhona Nkosi yamakhosi wathi yakubeka ke cha ngithanda impela ukuya la, kodwa isikhathi anginaso njengamanje ngisendleleni mbeke emuva. Kodwa ke qikelelana ukuthi mhla ngibuye eGoli nisondele kimi nizongikhumbuza ukuthi baba njalo uyasikweleta ukuthi ukuye lapha uyobuka umsebenzi wakho awusayinele ngiyosukuma ngihambe ngiyokwenza lokho. Amen. Ngiyazi ukuthi ukhulumele umshumayeli kimi, kodwa ngigcizelela lokho akusho kini ukuthi kuleli bandla phela ukuthi uma ukhuluma uzala ukukhuluma libuye lingakuzwa kahle ukuthi uthini. Ngigcizelela lokho ukukhuluma ukuthi cha unyazi lwasethembisa ukuthi mhlalo ubuya asolukhumbuza liyosa luzobona indawo olayo luyisayinela njengoba sasifishile singamanazaretha ukuba akahambe ayoyibona ngoba phela njengomfundisi angeke ngikhulume ngikhombe ngomuntu ngithi nani fisile ninabandla. Cha, involve myself ngaleso sikhathi ukuthi thina sasifisile ayibonge Nkosi. Lukusho kahle kunyazi uma ukhuluma inkulumo enjalo eyunique. Uma ukhuluma phambi kwenyazi ukhuluma unqikelele, ungathi uyakhuluma kanti mhlawumbe usuyazi asolate usukhomba abanye wena usekho kuleyo ndawo. Uthi thina sithi usuthi lapha eThemba Lethu sakhuluma lolu limi nomshumayeli wala ekhaya. Inkosi yasemukela ke kusho ukuthi ke qikelelani ukuthi mhla inkosi kuthiwa iyabuyiza la eGoli niqikelele impela ukufekezisa ukwedlulela laphana endaweni eniyithenile niyibandla niyithengile la ndawo ngemali enkulu kabi 2.2. Noma ngamemezi nje kuswe nomunye ozokuswa lento lena 2.2 rand enayithena ngawo. Manazaretha ngithabe ngizobonga ukuthi kanti unyazi lesoni lithanda kangaka.
namhlanje uma usuke ukhuluma empobheni ufune uqikelele ngoba kuthe kunabantu abathepha abathatha inkulumo ye-straight onyazini. Le ngisho yilena yasho unyazi ukuthi impela ngiyabonga kakhulu bengingazi kani ngithandwa kangaka eGoli. Manje-ke asime lapho-ke manazalete emsebenzini kaNkulunkulu senzele ushembe izinto ezinhle. Uyathokoza ushembe ngezinto ezinhle. Ushembe uyatsabalala-ke eManazaretha. Ngizwile ngoJulayi ukuthi uthe uyaphi. Ubana bebekhona emhlanganweni ngoJulayi. Wathi useyaphi ushembe manje? Wathi uyoZimbabwe. Besithunyiwe-ke eZimbabwe, sithunywe unyazi lwezulu. Bengikhona eZimbabwe. Ngiyathokoza ngoba ngicabanga ukuthi nomoya obakhona la. AbaseZimbabwe sibamemeza besikhombisa indlela. Siqale unyazi eBorder Gate. Sathi noma sihamba ube sakhishwa ukulunyazi wathi ngicela ukuthi manje hamba lelanga nizohamba ngalo nizongihambela nomfundisi uZama. Abekhona lo Nzama. Samlinda-ke samgcina samkoleka lapha e-airport. Ngokuthi-ke ayesegcwele amabhanoyi ngokuthi kwadileya uNzama ukuconfirma ukuthi uzoba available na, asinike ama-particulars akhe. Uyena wasidileyayo kahle kahle, kodwa akadilewanga ithikithi laseThekwini elamsusa le lokuya nokubuya labhadalwa. Kuthe uma sekubhadalwa amathikithi ethu okuya nokubuya kwaBulawayo, kwathola ukuthi ama-air flight asegcwele aseyoza abe available ngeyi-27. Thina kwakuzi-22 mhla sihamba. Kwacaca ukuthi sizohamba ngemoto ukuya eZimbabwe. Kanti uNkulunkulu wenzela ukuthi sibone, kufanele sifike sikhulume into ezwakalayo kuyena, noma esekhuluma kubantu bakhe ukuthi bamphelezele. Ekwazi ukukhuluma into eshiwo yithina ngoba esithumile ukuthi ukuhambeka kanjani phansi. Iplane vele yiyo i-OR Tambo ne-airport ekwaBulawayo. Ubona usukaBulawayo wasuhambe kanjani. Kodwa uNkulunkulu wathanda ukuthi zigcwale indiza sihambe ngeenyawo. Phela uhamba ngemoto uhamba ngeenyawo uma uhamba ngebhanoyi. Wathi uma siyongena e-airport la eBorder Gate, ulayini wey'moto wawusuka la uya ku-M2 East lomgwaqo oqhamuka eJimistini lo. Ulayini wazo zisa la zizongena. Samangazwa nje amaphoyisa uma esiqonda nje fike eDwe Makhehla. Niyaphi? Saxolisa Engilozini yaSabatha. Kunemoto ebhale ngasegeyithini bathi thelo upende ngapha ngezansi i-AT60. Siyaxolisa Engilozini. Ngisho ekuhleni kwenzeka lokhu kumenyezo mase kukhona inkinga. Uma amaphoyisa efika ethi uyaMakhehla niyaphi? Sathi siya ngaphakathi. Athi amaphoyisa jikisani imoto landelani lethu. Nakho sesihamba engathi sesibheka manje na ebhodizeni le asesingapha. Yazikekeleza imoto yakekeleza nathi imoto siyayilandela. Sabona sesingena phambili lapho okunama-office khona. Sangena wangena nathi phakathi ofuka sumeso wathi manini la wathi hambanike office lapha niyoxobisa imvume zenu. Ayibonge inkosi. Awusabona ayibo.
kanti sihamba nobani ngempela sihamba nalo ngaphela uNyaza sithe uma sisuka lapha nasishiya imoto lapha sesibuya ngenyawo sibamba ama-passport ethu lapha olayini intambo elisuke lephansi izizofika lapha wayesethe omunye hayi hey namakhetha hambani ngapha sasa bitelele songena phambili kwavula phambili lapha basebengenele labantu asebebuya ngapha sase sibuya ngemva kwabo hawu kwasuka intombazana lentombazana wekehla ozana iphambili lapha kase ngiyakuyo yathi ngena la bathi abantu hayi yathi intombazana ubaba wami lo ngifuna zawo sase sibamba kanje parallel abafundisi ngapha mina ngangapha bahleka abafundisi hawu kuzekalani manje cha sase sesiya sonke ke sesiyashama sesiya lapha basicobisela kuyaqedwa sase sibuya siye emotweni simasiye emotweni lapha waye ngena umfundisi lapha eyogcobisela imoto kwakushesha sithe uma siwela iLimpopo amaphoyisa lapho ayesethi lunjani uNyazi lwesulu luyaphila na kanti sibhalwe kuphi thina ngokwasemhlabeni ukuthi kanti sihamba noNyazi akukho nje ifoto akukho ngisho nemoto ethu ayinalo ngisho ngishitheke enanyathisele ethi Shembezi Nawe nayi yami inkulu ngibabaza njalo kube sihambe noNyazi ukuthi uNkulunkulu ngempela uNyazi sangena sasa sehlala lapha ngasema office umfundisi wasedonsa imoto lapho khona eyoseshwa khona yathi mayifika nje lapho ukuthi ekashembe lona ayiseshwa ayiyoma ngafa ubani lo setshelela abantu futhi sithe silapha nase singena sesiyogcobisa nanguNdebele hawu washesha wathi ayinandi bathi sihamba nobani kuthiwe ayiseshwe ameyime ngapha wayefika uNdebele kithi sithe uma sesiyimalabulayo okuthiwa hey nina yewe makhetha wozani sayisedlula sasiya lapha sigcobiselwa qeda mayibonge inkosi hawu kanti indaba nansi ibankulu kanti ifoto lingakuphi kithi ngoba asithatha wafaka ngathi amafoto asichazayo yini sifundo esibe incwadi ebhaliwe kangaka uNyazi uhamba nathi ngempela mase eseyalapha ke office lemoto sithi kulinda kancane bayibhalisa baqede mase sisemotweni kusuka iphoyisa lentombazana lithi awuwezwe bomkhulu ngendlela enibahle ngayo ngicela ukuhamba nani ngoniphekela ukuthi nize ningibeke uma senibuya hawu igabo soNyazi sipilithile kusesiqonywe endleleni hawu inkeshi ngithi abanami maketha ngonibhekela nombeke uma senibuya loluthando lungaka loNyazi bana zaletha ke ngizonithatha nje nginibeke ngoba ngenzela ukuthi ningenqene uma ngabe uNyazi ufika lapha bese lokuthi ngiyahamba ngezimbabwe ke nimphelezele cha akwenqenisi sangena saphuma saya lapha eTolo lapho kutholakala khona ama network ke aleliswa esesingene kulona ngoba lana esibuya nawo ngapha wasebenzi ngale cha wasekuthengwa ke lawo ama network ke hayi wasetotshozwa ke unkosana ngicabanga okhona la eThempeleni wasetotshozwa
wasesho hawu seningenile sathi sesingaphakathi. Cha ke wasethi hayi uqondile nje lapha eseklini nje awethusi indlela yakwa right ithi Harare le yakwa left towards the west ithi Bulawayo nithatha yona nje kuze kuyovala 500 kilometers usuka lapha uya kwa Bulawayo 500 kilometers. Umgwaqo ke kwagcina uIron Smith ukwenza iskontiri igravel nje ney'mofuza zamatshe lamabhasi wabona la edonsa amankonyane uma ijika ngithatha itshe ijikela lapha kuyaphahlaza icala lawanqanga akuphoyiseni laphaya akhoni lapha into lapha kuphela ama-toll gate awu-4 le toll gate iy'nkinga zokusuka la eGoli nje ungafela lapha e-toll gate ungasuki nokushaya phakathi la eGoli uye nakho lapha eZimbabwe ngeke ubuke nemoto yakho kunephara elimi phakathi komgwaqo kubethelwe ipali leli pali likhanya ured no green ngapha kwa left kunemoto eziningi lapha ehlathini ezalaba abadelela le toll gate okumephara kuyona ngapha kunembungulo yashukulo egijima ephethe ama-47 babuka wena ukuthi uyamayini kulo muntu oyideleleke kangaka akutshela amadola awafunayo ukhipha imali umnike avula ugreen udlule nangapha kunjalo kuma insizwa nje ngiyakutshela impela uyayibona impela nje hayi ayidlala kusho ukuthi ke wonke la ma-toll gate awu-4 amabili emva kwalokho kufika edolobheni lakwaMkhwanazi nathi sinedolobha eZimbabwe iGwanda yakwaMatema uMatema uMkhwanazi inkosi ifika la eGoli iya kunyanga yesonto ifika ilale kwami endlini eSoweto idolobha lakithi khona eZimbabwe angeke ngilahleka 250 kilometers usuka eBorder Gate la uya khona uma siphuma khona ama-toll gate 2 ithi ke manje ukuya ke manje kwaBulawayo another 250 kilometers sahamba umoya lokhu simthinta athi umoya wozani kanjani ayi njengoba sesingena kwaBulawayo safaka umfazi womlungu umfazi womlungu wasithathwa wasifakwa kuKhandisela hayi bomoya yasikona manje nasikuKhandisela umfazi womlungu uzosifaka eKhandisela asazi ukuthi where to go now athi umoya sihlahlanye ke niya kuleya garage leya thatha indlela eya ku-west saze sawufika kwamoya uManazaretha laphaya wathi ekuseni kwakufanele beyohlangana eVukanathi endaweni eThempeleni lapho unyando wezulu olunikezwe abakwaKhumalo indawo enkulu eThempeleni elikhulu babehlangene lapho bonke abaseZimbabwe thina sasesiqala lapha eMagwegwe siya khona indawo lapho umangiswa engathi ilanga lake lafika khona sayibuka le ndawo yayinawo amatshe amhlophe asaqwala nje sayibuka sathi sibuka ukuthi okay hayi inkulu ngokutheni kodwa manje nazi imizi yabantu nababantu ama-spectators kaShembe uma efike lapha ozothi uma seziqala zilandela ngemfindela isinde ekangaka ngophelelwa ngamandla okuyephameni ebese bephuma bonke lapha bese zizolotha zonke ile nto ethandwa unyazi la kunabantu khona eduze cha
sase siyalandela nathi siyothola inkonzo yasemini le safuna ukwenza yonke into esofike sitshela uNyazi ukuthi sifike la one day ngenzeka bekhona la noma lapha siya khona lapha siya khona sedlule endaweni okuthiwa kusemthokazi lapho kungcwatshwe khona amakhawe awalaphaya uma ledlulile nje belisuka emthokazi liyongcwatshwa khona sathi uma sedlula lapho phela amabhodi akhona yitshe nje kuqoshwe itsheni esuka ubona lutho emini uyama kahle uthi lo mbhalo ungavuselela Matoba, welcome to Matoba. Matoba indawo yakwaKhumalo. Sangena-ke endaweni yakwaKhumalo eMatoba. Sahamba. Saya safika-ke ekulethempeli ivuka nathi. Ngapha isigodlo. Ngokwazi kwakho wena uthi yesikamzilikazi. Ngizochaza lokho ngoba safike sahlala sangena esigodlweni. Kunezinto ezinkulu nje amarondo oguqa sithandaze phakathi uma ubuka kunezinto nje oyibona ukuthi Nkosi yami i-decoration kuhle lokho sibekwe endlini eyotshani zakhiwe kahle khona nezesilungu ezakhiweyo nenkunzi yethempeli phakathi komuzi nesibaya sey'nkomo bangena umndeni wonke wakwaKhumalo wahlala nathi sasho-ke chaza singabefundisi boNyazi sithunywe uNyazi la ukuthi sizolubukela nendawo nalapho lungathi uma lufike likwazi ukusota khona cha base besinika umlando wakwaKhumalo sase siyawuvitalize lo mlando wakwaKhumalo sawuvitalize wonke sase siyokwenza i-USB stick lena esayihambisa eKenani oNyazini amen uthini lo mlando na uthi lo mlando lapha kukaKhumalo lapha okuyena Khumalo mhlawumbe lo thina esimazi ngokuthi umzilikazi wasichazela ukuthi uthini umzilikazi kaMashobane wathi-ke lapho uKhumalo-ke wabe isigodlo sakhe lesi wahlala ebuya lapha endaweni yasemthunzini lapha ebuya khona kwakhona indodana yakhe uMashobane le ndodana yashiya kuzelwe ingane yomfana emuva le wathi uKhumalo mntanami uma sengihambe emhlabeni uyohamba uyolanda le yangane eyasala le uthi mntanami futhi wozila igazi ungasahlaseli abantu isizwe esithize usibulala uzila igazi wena uma sengihambile emhlabeni kodwa uhambe uyolanda le yangane umzukulu wami lo le umlethela igama lalo mzukulu wami igama lakhe umzila gazi ngoba ngithi mina wena wozila igazi nje igama lalo mzukulu wami kuba umzila gazi ngitshela lapho kuphuma khona igama lomzilikazi uthi-ke uma-ke sengihambile emhlabeni uyozilalela igazi uthi esuka wasengenwa indlala esehambile uKhumalo
kwafika abantu bakwaNdwandwe bebuya kwaNongoma mabefika bafika nenqwaba inkomo wayesebona umzila uMashobane kayi okwamanje ngilambile nje ake ngenze kokugcina nje ake ngiyohlala izinkomo wasehambe yoshasela abakwaNdwandwe yingakho nje abakwaNdwandwe baze bawela bayaphesheya abakwajele emazweni le Nkosi yakwajele bebaleka la bese bebalekela manje lo Khumalo manje la esethathene inkomo zabo bese babhuda nangomkhondo kwayiqala ke lelo ikaMashobane alenza waselanda ke lengane yakhe engumzilakazi igama layo uma lengane sifika la yayisifuna ukubusa ibulalwise endiyambulala ngempela uMashobane yabhuda umkhondo yambulala kwayinkosi igama lakhe anikezwa ulobe nguye manje iqala lapha kwaKhumalo ke lelo njalo abaye bebizane lapha emhlanganweni kaHlembe bekhuluma ezinye izinto beyeke izinto ezibenza babanenhliziyo ezincane ningofakazi nina ukuthi abantu bakwaKhumalo banenhliziyo ezincane kanjani ishoba lingathiwa sekhona manje kanti inkinga isibizi sokuthi manje nakunecala edinga ukuthi mahlawulo ngoba lo mzilakazi lo ogcine sewulobe ngule wagcina sebuleluyise kwasebusa yena akahlalanga isikhathi eside naye washeshe wahamba emhlabeni njengoba kuhlezi njengamanje ukuthi kungaxoxwa manje umntaka Khumalo abe inkosi lapha endaweni ula esantini la ekhona mhlawumbe bese kufika unyazi nje sizokhanya konke lokho mhlawumbe abaKhumalo sebomemezana kahle emhlanganweni uma beyizwile lento lena lomlando bamemezane kahle emhlanganweni ebese kuyotelelwa ulobe ngule ushwele ebukhosini bakubo ngoba wabulala uyise uMashobane ngabefuna ukuphatha waphatha ngempela washeshe wahamba emhlabeni lapha inkulu indawo lapha ayinikeziwe uShembe inkulu kakhulu sathi masifika lapha sase sixoshiswa ngenqama kwaKhumalo inqama wokuzoseduze kwakho uthi inqama into enjani sima sifike ethempeleni lapha sase sikhonjwa inqahi impela laphana elitheniwe impela inkabi impela sase sizwa kuthiwa lapha kwamoyo silindwe intondolo umoya lo naye la wasixoshisa ngentondolo wakhe sake sagqokiswa imintshiva ngeshwa kona lona ngogqokele okwamanje sagqokiswa imintshiva laphana ngathi mina kahleni nina elithwebu lawo ake nisithwebuleni ke nisitantiseke yonke iSouth Africa ngoba sithunywe unyazi lapha nihlale ntantiswe izinto ezingenasidingo kanti sanithina ke manje sigqokile ke Zimbabwe cha bashuthi impela bathumela impela wathi mase siPhumalanga neno sesifaka idatha pack lezanganeno cha sase siyezwa ukade sifonelwa lapho kuthiwa ukuye yini nathi niyaqoka kahle ithina abafundisi baseZimbabwe bayibonga inkosi laba khona bala ethempeleni baningi abala bayesho bethi sesanda neso namhlanje ngiyajabula namhlanje ukuthi umlando wesela ubungawuthola namhlanje ngolethe ethempeleni ngikhuthaza abasethempeleni ukuthi singaluphoqa unyazo manje weZimbabwe manje weZimbabwe singaluphoqa la umalizoya sengiyasika nje kujika uvamise ukuthatha ama-1 day yakhe ma esendaweni ngolwesithathu mhlawumbe amemezele nje athi ngolwesithathu ngeZimbabwe sekufuneka-ke thina-ke befundisi sishone khona ngokushesha ngomsombuluko
siyothintana nombuso wakhona siyoba khona sibuke nezimoto eziyothatha abangaphakathi ukuya indawo ekahle sayirecommenda kuNyazi Wezulu yiphakathi edolobheni lapha leli elisemagwegwe emagwegwe lapha iyona ndawo ekahle leyo sayirecommenda uNyazi Wezulu ngoba kunabantu abakhila abaseduze lapha yana liyabakhumalo evuka nathi ayi abantu akhombisi yakile lapha so ushaba ngavela abe nathi phela nje thina singabanazalethe ngaphandle kwalonto mathi kwanje izwile ukuthi kunoshebe kodwa nje ngeke kufane nalapho ushebe ufuna la unabantu khona abantu balapha kwaBulawayo kusho ukuthi ke yona ndawo leyo esayincoma nangomlomo konyazini ukuthi indiza futhi mayisuka la eOR Tambo iyakwazi ukwehla e-airport yaKwaBulawayo bese kuyathathwa ngemoto uNyazi ngeluya lapho oluyobe lukhona lapho esiyobe sesile nayo indawo esiyayibona ukuthi inkosi yamakhosi kade kwaba ngeyakho manje ke ilapho ke mana zathi engcwele thina nanxa siyohamba phansi ke thina siyobe siphelezele uNyazi kodwa akukubi ngokungako njengoba ngisho nje ukuthi luhlu uhambo lwasemini suke kuseni la masiyakhona singene border gate sihambe nje kukhanya sibuka zonke izinto sesiyofika simlinde uThixo sesikhona udumo leya ndawo yomile yomele kushebe leya ndawo leya kunesihlahla laphana isihlahla uma sesincane siwu2 meter la basho 2 meter uma sesincane esikhulu u3 meter diameter esikhulu u6 meter sikhona ngale ngasishutha la nalapho kwabhala encwadi uma sishutha laphana eduze kwamaphoyisa lapho kunalesihlahla esikhulu eso6 meter amaphoyisa athi hey ngena emotweni ningashuthi hayi kodwa wena khehla ekhomba mina wena khehla shutha hawu kanti mkhona nani wangihleka ngaka phakathi wethu cha ebese ngibanikeza ifoni yami mina hayi ake nishuthe nina naso usikhona la ifoni yami igama lesihlahla iBayopa bayazi abasesibhaka sikhulu bani size sinamatheka sicoziswa amatheka la kusho uma enkantolo yakho noma kuthiwa khona umuntu ophazamisa isihlahla esithize esitheka yaso ithi bayazi ukuthi isiphi njengenyamazana sinamatheka ukhona esinembobo ongangena lezi imoto zethu zingene igijima embotsheni la ziphume ngale leso sihlahla babuza abasesibhaka manje uyazi izinto eziningi nje uNkulunkulu ayawasikhombisa zona lapha ecabanga ukuthi nane nizoyibona ila engabona khona isambane mina lo ngasazi isambane angisazi imigodi mningi lekithi yezambane kodwa ukuthi nje sibone noma sicishiwe sabanjwa angikazi sibule ngazazi ngale ukubona isambane eMatopa uma sesibuya yelikudane ligaka elinomsilo ophumile wayaya le umlomo le ikudane leli kudwa leli abnormal kanga awuyisambane asingashayi huda sibeshe sawa manje nesambane sawa mafutha sesasuka isambane sadlula phela kuthiwa mase sabheka njalo uzofulathela lethu ekamthane manje nathi silwela ukuthi singasibheki sabe sibheke phansi siyahlonipha nje umakoti sathi sathi sahlula ata umkhulu-ke namhlanje bonisa mani sasithunywe uNyazi le report lele zoba ngila ngisho yilena luthi uNyazi mahlezi ifake USB lapha luyilalele le report engishoyo
manje nani nginilalelisa yona leyo report ke nginifaka nogqozi lokuthi akuhanjwe kweZimbabwe uma inkosi isithe nje iyaya asishone khona ama-passport awalunga ahlale umhlalo usobhokweni phela inkinga ayikho inkosi iya eMozambique idinga ipassport angithi leyo passport iyo leyo isebenza inkosi yeSwazini idinga ipassport yona leyo passport ke yiyo ozohamba ngayo lapha eZimbabwe ayetsha ekusho uma une passport yase leyo mhla uyeSwazini noma mhla uye eMozambique iyo leyo igcineke iyona leyo ukuthi mawuthiwa kuyiwa le bese ukhipha yona sesihamba siphelezele imyazi singashoti ngoba singanama passport kuzokwenzeka ukuthi ngoba sibe late ukugqugquzela ukuthi asilungele ukweZimbabwe njengoba lishilo ngoJulayi unyazi alikhuluma into yomoya njengoba lishilo phela uNkulunkulu ngabela lo mhlawumbe nina niyeniswe nje kuthiwa unyazi uNkulunkulu ngathela mina mhla siye ecourt mhla ka-17 kuJulayi kuleli committee le-executive manazaretha leli beliphethe ukuhlushwa kwenkosi i-committee of 10 ye-executive committee ngulona ithina labe besilwele unyazi ukuthi unyazi lwenziwani uma kuthiwa kuyiwe ecourt ithina besihamba siye ecourt besihlala lapha lungasaya ema-court manje saya ecourt lapha eThekwini high court kwakuzi-17 kaJulayi kuthiwa akaqoqe impahla zakhe uyavuma namhlanje yena bayangena osibani saya lapha sathi masifuna singena laphana sathola amajaji amantombazana amabili ayeqala ukuba khona athi amajaji amantombazana wemadoda siboleke namabhuluku esinika ikheji ngoba nina animazi uNkulunkulu kunini nibhuthunga level uzokube manje unikudlalelani ngomuntu omdala webafundisi nimshiyele wena umuntu usumuntu omdala ehleli sathi simshiyele phumane nabe vele mtshele ukuthi indaba isisele nathi ngudlumusho manje na izofika ekugcineni manje nabani nazi ingane ziphuza isipiliti zasiyele ingane sabuya senze enkosini unyazi safuna sathi ayi siyele izingane laphana sigidile isinana e-high court ukhithi isinana phambi kwethu e-high court kade ukuze nangisenza ngiyobuhla ngilambile bengithubile namhlanje lelo hambo belingethuza salikhululeka bakhona bathe bona sebephatha lolu daba asilindele kuthe ngomhla ka-19 kuMasha hey lapho meqenembezeni ngilele mina ngizokuthiwa hey wemkhona zokuphi ngithi ngisekhaya eMtuba ingane buya lapha ngithunywe khona unyazi ngikhathele akawukho lapha emzini angikho ebuhleni na inkosi isibize kusuku ngotshela ayambani bafowethu nobweni ngitshela bohamba bobuya bantshela badala luthi unyazi asivuke kuseni sathe nabanye abafundisi siyolanda isinqumo sesifikile e-high court awunamandla uzokuzwa mkhona zithi mina indlela engigathele ngayo yabona njengoba ngikhuluma namnje ngilele impela ngizomvuke nangolisholo emini umzimba uyadlekezela ngihambe kakhulu hawu lungelo uqini hayi ke mkhona zike ligoqela phanyeko hawu kanjani na sithele sisangena ecourt apha intombazane iphethe amaphepha yayithi nina thathani amaphepha nihambe nitshela abantu ukuthi unyazi luwinile uNkulunkulu wangempela ngomhla ka-21 sasisebhreyitha thina ekuhleli lapha phakathi ekuhleli kodwa into engiyinothisile ama-TV awasho ngolutho ama-radio awasho ngolutho
laba namanga abashongo lutho abama-social network akekho nje wayekaba amanga ngokuthi usebuwinile kwayekhulekile nje base behamba-ke beyofaka-ke i-aphili bayifaka futhi e-high court i-aphili efanele ilalelwe ngamajaji kuphela amathathu ile benichazela yona-ke lapha ethemba lethu leyo aphili kwafanele iyolalelwa ngamajaji amathathu uthi kahle kahle ngoba sebeyifakile laba bathi basafuna ibhola-ke lingene liyogedwe seta futhi ukuthi unyazi lo nkulunkulu kanjani ake liyogedwe setwe futhi ibhola kwathiwa-ke okay mase kuphumele isinqumo esinjena ngoba saphuma eMaritzburg ngangikhona saphuma eBloemfontein ayingikhona zonke zifakazelana ngento eyodwa kwaba nejaji elilodwa elaphuma eceleni elathi cha unyazi lwezulu uNkulunkulu lalamanye kwathelwa phansi kuthema amajaji amathathu ehlelodwa asikhiphe isinqumo cha singamajaji sobathathu sesibuye sawubuyekeza njengokufaka kwalaba ukuthi ake ubuyekezeni lolu daba cha umuntu ophuma phambili unyazi lwezulu baphinde baphikelela ngoba bayesekwa phela ngemali khona ababasekayo thina baseswiki thina basesekwe thina zimali umnyango omkhulu ngishongo nje ukuthi umuntu umnyango omkhulu awuseseka ngathina kodwa umnyango omkhulu uyakwazi ukubeseka bayifaka futhi lemukelwa futhi lehamba futhi selifuna manje amajaji amangaki awu-2 manje zibize emlotheni ziyenyuke eMgungundlovu manje zibheke manje eBloemfontein kodwa kuyimuntu sekuya amajaji amabili afika ahlala manje phela ahlala iviki lonke phela lokututumela lo daba yabuya impendulo yathi thina sesicubungulile ngokwanele umholi nje waleli bandla unyazi lwezulu njengamanje kuphela amaqhinga-ke manje akusekho icourt ezokwemukela anything from them njengamanje stand still everything inkosi ikithi isekuhleni la ikhona hamba ushone-ke ayikho icourt ezokuthatha eSouth Africa manje against unyazi uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini Manazaretha se ngiye ebengithunyiwe uNkulunkulu information kaShembe ilese ninikeze yona sengathi uNkulunkulu ngabusise nebusweni afika abusise nokuqa kwebandla 126 Ahila wena
Umane